Ngicela ukubingelela ngoma ngothoba nsangoma sibhulu esinye sibhulu amathambo. Namhlanje kunombuzo engizowuphendula. Kukhona abantu abathi bahlale njalo belanda abantu izangoma bathandaza inyanga befuna ukuthi bebafakele ini abantu abadala kodwa abangena ekhaya. Babafaka emva kwesikhathi abethi beyohlola mase kuthiwa baphumile. Uma umuzi usufaka abantu abadala kuba nemithetho enigcinayo nini nihlala khona kulowo muzi. Kunokuhlonipha, kunenhlonipho enigcinayo nina. Inhlonipho yokuqala uhlale kuthiwa awufunakala umsindo. Masikhuluma ngomsindo suke sikhuluma ngani ngokuxabana nangokulwa ekhaya, ukubanga izinto. Nize nibange ngisho inkezo, izipuni, izitsha. Akwenziwa lokho. Kuphinde futhi ke omunye umsindo awuvulelwa umsindo weredo phezulu kugroove udanse ushaywe impempe ekhaya nishaya amakhwela. Akwenziwa lokho. Ngese ngiphinde ngibuya ke emthethweni wesibili. Umthetho omningi angeke ngize ngiqede la. Kulelo khaya njalo ntambama ilanga mase lishonile niyapheka. Kubekwa amabhodo eziko. Makubekwa amabhodo eziko kusuke kudla izidalwa. Izitsha aziwashwa. Mningi imithetho. Izitsha ayiwashe ekuseni. Miningi imithetho engathi ngiyayibala la. Kungagcinakala sekubonakala ukuthi hayi ukufaka abantu abadala kunzima. Ngoba ngalesikhathi ufaka abantu abadala usuke uzobopha nawe usuke kufanele ugcine leyo mthetho. Uyathanda uthanda ifanele ukuthi wenze njani uyigcine. Ngisho izingane ekhaya mase sekunabantu abadala sebafakiwe. Kuba nesikhathi ukuthi isikhathi esithize asiphumi. Kugcinwa ngalesikhathi la ekhaya. Kube futhi nesikhathi futhi makunemfuyo ukuthi ibuya ngalesikhathi iphuma ngalesikhathi. Sengisho ukuthi imithetho omningi. Ungathola ukuthi wena lokhu uthi lokhu umosha imali kanti wena lokhu umosha imali lokhu uthi hayi nalokhu ngifaka abantu abadala bayaphuma ulande lenyanga ulande isangoma ulande umthandazo ulande lonke uhlobo lomuntu okwazi ukulekelela makufaka abantu abadala. Imali usuyimoshile kanti umthetho ula. Inini ningagcina umthetho ekhaya. Imithetho iyagcinwa. Mase sekunabantu abadala sebefakiwe ingane ayithumana ethi ihleli ingane izithumenye ethi angilandele iskebha sami ngane. Uthuma bani lo? Nezingane ayimemezana. Umuntu onelungelo lokumemeza umzali mayibiza ingane uthi wesibani bani. Awungiphathele into ethize ngapha. Sengisho ukuthi miningi imithetho engathi masibala kugcina sekubonakala ukuthi hayi nawe mawuyibheka uyibona ukuthi yazi mina lemithetho mina ngiyayiphula. Futhi yikho abantu abadala bephuma la ekhaya. Sengisho ke ukufaka abantu abadala kuna mase sebengaphakathi kunemithetho enjani egcinwayo. Kumele ugcine leyo mthetho ukuze bengaphumi, ukuze bengabi nolaka. Ngoba isikhathi esiningi makufaka abantu abadala ekhaya abantu ngaphakathi kugcine sebexabana bodwa bona abantu la ngaphakathi yabo. Seyaphuma abantu sebedake bangumsindo kunje kodwa bekwenza umcimbi la ekhaya. Ukuxokozela kukodwa. Sengisho ukuthi ena igadeni lento yokuthi ngizolanda abantu abaningi egcineni imphumela ningayiboni kanti abanikeza imithetho efanele nigcine. Miningi imithetho egcinwayo mase sekufakwa ini abantu abadala. Ngisho amanzi okugeza, ngisho amanzi ebaleni achithwa ngenye indlela. Awachithwa uvela uthi fa yabo. Kuba nendlela owenza ngayo. Kufanana umuzi onabantu abadala yikho kudala mani khumbula nonke wayethi umuntu mayengena egatini ethi sikhulekile ekhaya nina bobani yabo
usho ngoba kunesizotha lomuzi uyawubona ukuthi unabantu abadala. Hayi nje vele ngene ngathi umuntu ungena utsotsi uzwe nqonqo yebo bani hayi kuthiwa ngizocela ushukela no. Ma kunabantu abadala noma bethuma ingane omakhelwane kuba nemithetho yona engena ngayo isho ngayo. Futhi ke yikho kudala kwakuthiwa mawucabanga mawukhumbula uma kunorondo urawundi makuthiwa ngena isoka likabani noma kuthiwa selilobolile noma lingenaphi la lingahambi phambi kwawo urondo la lihamba emva kwayo ligega lihamba emva kwezindlu ligega lize liyongena kuphi endlini kwakuhloniphani labantu abafakwa la ekhaya. Yikho ke ngithi ke imithetho kufanele niyigcine, imithetho kufanele ukuthi niyazi. Ngizobuya futhi ngelinye ilanga ngikhulume ngani ngokuzalwa wembethe. Baningi abantu uthola ukuthi umuntu buvula ingubo uthi yena ingubo zakhe zatshontshwa beyohlola kuthiwa isetshenziswa ubani wathola ngayo ebesho lokho nalokho. Siyathokoza uma nguthobani.